Funda mawusutholile. Anithola bazwana bami. Incwadi kaJuda ingemuva Nkosi yami. But even the archangel Michael, when he was disputing with the devil about the body of Moses, did not himself dare to condemn him for slander, but said, "The Lord rebuke you." Ngala ngesizulu, ozosho ngesizulu. Okay. Ngala usebenzisa umbhobho ngane yami. Bawukhona umbhobho osebenza kuleyo mbhobho. Kepha uMikayeli ingelosi enkulu lapho ephikisana noSathane akakhulumisananga naye ngesidumbu sikaMose. Okay. Ngicela ukwazi ukuhamba la angazi ngenza kanjani. Ngifuna ukwazi ukuhamba la. Okay. Okay, kuthiwa ke ngalesikhathi uMoses efa. Amen. Ngenkathi kwenze kanjani? Ngenkathi uMoses ezinjani? Okay. Kwaba khona lento yokuthi labo babekhona bebuka nababhalayo ngalesi sikhathi bacabanga ukuthi uMoses ungcwatshiwe. Amen. Bacabanga ukuthini? But uMoses akazange aze angcwatshwe, but wahlwithwa emhlabeni, wasuswa kwi-visible world. Wayesemhlabeni la khona abantu bengakwazi ukubona noma ukusebenzisa amehlo abo ukuba bayibone into esuke yenzeka khona. Siubiza kuthiwa i-spiritual realm. Amen. So uMoses wathathwa wayiswa ku-spiritual realm. Mayiswa lapho ku-spiritual realm yila khona okwafika khona kwaxabana khona ubukhosi obubili. Amen. Uqabana ini? Okay, let me teach you something. Uyabona njengoba la emhlabeni kune South Africa. Niyabona ngithi? Kune South Africa, kukhona o-Africa as a continent, kukhona i-South Africa as a country, kukhona o-Asia as a continent, kukhona o-Turkey as a country. Amen. Those are kingdoms. Amen. Those are ubukhosi lobo obukhona. Kanjalo ke nakumoya nakhona there are kingdoms. Kunobukhosi obukhona obusebenza njengoba kunobukhosi obusebenza emhlabeni. Amen. Of which wena njengomuntu ophilayo awukwazi ukuyongena ebukhosini bangale because ngapha wena ubelonga ebukhosini bangapha kwa-earth. Say amen. But kuthiwa kuMoses ngenkathi efa isidumbu sakhe sathathwa literally. Siphila sinjalo sinezicubu sinamathambo but sayiswa ezweni lala ngena amathambo khona ngene izicubu khona. Amen. So mabafika ngale along the way mabafika ngale devil came. Lo muntu ozoba usathane la. Anyone? Awuyena usathane but uzoba usathane la manje. Lo muntu ozoba uNkulunkulu. Okay. Lo muntu ozoba isidumbu sikaMose. Uyathanda ukuba isidumbu ufuna ukuba usathane. Ima partner ndawo. Right. The Bible say ngenkathi uMoses efa then ingelosi zasezulwini they took isidumbu awenza ukuthi uqukula malolo uyamqukula. Bathatha isidumbu sikaMose bayanaso kuphi? Basiyisa ezulwini because uMoses wayeyi-servant kabani? KaNkulunkulu sawube belonga kuphi? Ezulwini bengabelonga kuphi kwi-hell. Okay, let me clear this. Kunendawo okuthiwa i-hell. Amen. I-hell lento esibiza kuthiwa isihogo. Isihogo kuba umhlongo sikuphi? Singaphansi komhlaba emathunjini omhlaba.
And uIsaiah uthi isihogo sinjani siyanwetshwa ngenxa yokwanda kwabantu abaningi abaphoswa phi abafakwa kusona. So kusho ukuthi unyaka nonyaka isihogo senziwa njani siya extendwa ngenxa yabantu abaningi abangena kusona. Wobanika abantu abaya esihogweni abantu abangazani nomnikazi wendawo ebizwa kuthiwa yini izulu. Amphinde futhi played very soft mzwakhe engathi keyboard yakhe ngaba phansi kakhulu nje kunalokho, because I want to teach here. Don't worry, I will hold it here. Yeah. So yinika isihogo. Isihogo indawo ongayiboni ngamehlo, but isihogo uyakwazi ukuzwa ukuthi uyabona ke namhlanje bengivakashele isihogo namhlanje. Ubona because uphupha abantu abafile, uphupha amagazi, uphupha ngazathi kunomuntu okhupha ngotshumethu, uphupha ngathi uyabaleka na umcibisholo uyakhupha, selokhu uyagijima na uzowela kuwena. So uyabona ukuthi namhlanje bengivakashele yini isihogo. Amen. And isihogo masivakashela sisuka sinecebo lokuthi sizokuthatha. Amen. Right. Bamba. So isihogo ke indawo la kugcinwa khona bonke abantu abangenawo uphawu, abangenalo uphawu likaNkulunkulu obizwa ngokuthiwa uJesu Kristu. Bona uma befa bagcinwa kule ndawo ebizwa ngokuthiwa iSheol. iSheol le ndawo kuthiwa iHell. iHell ithi ayifani nendawo kuthiwa iParadise. Kodwa ke iParadise yindawo la kuhlala khona bonke abantu abangcwele, abantu abazana noKristu, banyuka bona beye phezulu beyolinda kuphi eParadise. Then abantu abangazani noKristu bashona phansi. Amen. So uma ke kufa umuntu emhlabeni kukhathala inyama, isicubu, sorry. Uma kukhathala inyama, isicubu. Uma kukhathala isicubu uyabona nje njoba ngimncinza kanje ezubhlungu. It is because inyama ezwa ini, but umoya wakhe unjani? Usoul uyabuza nomhlungu mangithi. But into ezwa ubuhlungu yini? Inyama. So ngenkathi ikhathala inyama, the minute, not even the minute, the second ubanda. Kufika amanesi ekubambe la. Kuzwakala ukuthi usuyabanda, basuka sebakhona abasesihogweni nabasezulwini. Kume abasezulwini ngapha. Kuma basesihogweni ngapha. Laba bantu kukhona othi owethu lo, khona bathi owethu lo. So ngenkathi bekubanga bonke umndeni wakho ubhizi uyakhala usahambile ngaleso sikhathi wena you are standing like this because manje usabangwa ile mbuso emibili. Namazina. All right. So ngenkathi lembuso emibili ikubanga ilwa nawe, kukhona into eyodwa lembuso emibili ezoyenza ukuthi ukwazi ukuvela ukuthi ubhilonga kuphi. Ilento ekuthiwa yini? Uphawu ebunzini. That is why incwadi yesambulo ithi bonke bashawa uphawu le666 le666 ngoba i666 izobe kuwuphawu lokuthi wena ungikhonza umphiki Kristu. Oh Jesus. So ngenkathi uphakamisana uJesu yangambona nje inkosi yomsindisi ushawa uphawu lesiphambano kuphi? Ngenkathi uphakamisa isandla uthi Jesu ngiyambona nje inkosi yomsindisi uba nophawu same time. Ebunzini lolo phawu uma ngikubuka kanje angiliboni, kodwa manje uma ngingena kumoya ngiyakwazi ukulibona ngoba alukho enyameni, uphawu olukwamoya ngoba uphawu olushawe kwisoul nakuspirit wakho. Haya maya. Okay, so the minute, the second uthula ubanda ithi mshini ti ukuze musilokhu uthathu and mawufika usukusa tut ubale heart rate kusho ukuthi ngaleso sikhathi wena usaphilonga la, but the second uthi tu befika neimpahla zakhona lezi ngibona ngisafaka la kuthi boom uthi tu, it is the sign yokuthi you are gone. Amen. But ngaleso sikhathi usungakabi gone,
usuku salindile naba labo abasesihogweni nabasezulwini bamile bakaqisa umzimba wakho ngoba usoul no spirit uspirit vele usoul ufakanye no body but uspirit ulindile ukuthi ngiyaphi. Amen. Ngenkathi ke benza lento ekuthiwa i-dispute ubangwa sekukhuluma into bunzini ukuthi iyiphi kingdom wena usesemhlabeni obukade uyisebenzela. Uma bawusebenzela ikingdom yakwaSathane then sebeyakuthatha sebeyakusharisha. Amasharisha hamba naye phuma naye. Hamba naye phela Sathane. Mana kubuya kimi. Ngenkathi laba sondelana buya kimi. Ngenkathi ke laba bekuasharisha laba bakisa esihogweni. Akumnandi ngoba the minute kuvuleka umnyango because kwamoya mawufa kuba neminyango ebizwa kuthiwa ama doorways. Le minyango ikususa kule realm ikuyisa kule realm ekuthiwa spiritual realm. Kule spiritual realm ila khona kunemhlaba nemibuso eminingi kukhona leya esezulwini ile yakwaSathane. So ngenkathi ke the second kuvuleka le minyango uzwe isimoko esasesihogweni. Uzwa nentuthu esesihogweni abantu abashayo nomsindo namaphimbo abantu abakhalayo esihogweni. Bathi wa ngilakalelani wa ngiyasha. Kuthiwa lo just imagine umuntu owafa ngo1960 namanje usakhala. Ngoba phela kuthiwa akukho ukuphumula lapha ya. Iyathusa le sengikhuluma ngalo namhlanje. Uyabona nganami? Uyabona? Kuthiwa ke the minute zidikila lezi zasezulwini zidikiliswa yini lezi zidikiliswa ukuthi wena unalo uphawu. So ayikwazi ukuhamba nawe ngoba ngeke ukwazi ukungena eparadise ngoba unalo uphawu. Then kusho uthathwa yilezi. The minute zikudonsa lezi awenza ngathi uyamdonsa. Ngenkathi bekudonsa labantu udonsa ubhekele phela. Uyamasharisha weSathane. Lona ngoba usezwe isimoko somoya ophume ngenkathi kuvula umnyango wasesihogweni noma umnyango wechannel ebheke esihogweni uzwe isimoko. So lona usengaba ukhamba laba basebamdoda umkhutule hamba naye ngenkani. So uthi ubheke esihogweni usukuhamba ngenkani awukuncengwa lapha ya. Sisakuncenga thina ngoba phela siyakuncenga ayincengene lapha ya. Lapha bakukhudula ubalance. Laba bakukhudula uzwa bekukhudula behambe nawe. Amen. Uqala ukusha usabeka istep sokuqala because kuyashisa lapha. Laba hudula into ebenza bangasho vela abakhona. So kwenzeka kanjena ke ngenkathi uMose ke efa then laba baclaim ukuthi siyasithatha nathi isidumbu sika Moses. Then laba bathi no. Moses belong to the kingdom of God. Amen. So in other words, umzimba ka Moses wa transformwa. Amen. Waba kwi level uJesu owaba kuyona mhla uJesu engena eminyango bevalile. Because mawufuna incwadi yezenzo kuthiwa uJesu wangena abafundi bakhe bekhile eminyango. Bebusy befrustrated ukuthi kwenzakaleni. But abantu nabo sebezofuka wabonakala sengaphakathi. Then they started asking each other ukuthi ungene kanjani. Kanti abazi ukuthi ngenkathi esaphila kulomhlaba ubengenalo igunya lokungena eminyango okuvaliwe. Kodwa ukufa esiphambanweni kwamnikeza ukuthi abe negunya lokuba sezulwini esemhlabeni. So Moses umzimba wakhe watransform wenziwa waba owasezulwini esemhlabeni. Hallelujah. Kanjalo newuthi lathi balingena lathi peace be with you. Bayabuza uThomas bathi ngeke until ngithinta izandla zakhe. Oh Jesus. Amen. Until ngithinta izandla zakhe ngibona amanxeba ngize ngifake umuntu enqabeni yila ngizobelieve khona. Amen. So uMose umzimba wakhe watransformwa kanjalo. Okay. Ngiyahlala phansi. Hayilanga. Uyabona sazofa. Amen. Kodwa thina ngeke sife thina. So hamba. Abangasindisiwe abafayo.
Okay. So kwenzakalani ke lapha? Kwenzakalani? Ngenkathi uthula kukhalwe emhlabeni kuyacelebratewa ngalini. Ngoba kuzokwanda inamba yebandla abantu abangenayo. But uma ngabe ufa ungazani uNkulunkulu kuba inkinga ezulwini ngoba bayaluza abasezulwini. Kodwa bayagain abasesihogweni. Amen. So insindiso ayingakho ukuthi ubani, kodwa insindiso ingokuvuma ngomlomo nangenhliziyo ukuthi uJesu uyinkosi bese ushaya uphawu. Mawuse ushayiwe kuphawu akekho umuntu ozokwasusa lona. Amen. Right. Fundani Eli chapter 2 verse number 11. Awesibili amakhosi. Inxaniwe inhliziyo